Sawumkhulu akangigeze izinto zami ngikaqhele ngoba zibophekile, akwenzeki lutho. Mase ngigezile bese ngikwazi ukuthi ngibe nenhlanhla yemali noma ngidayisa imali ngiyithole. Nasemsebenzini bakwazi ukuthi angazabe khona, angaze ngibe manje imali ngila esikhwameni, ngino-R40 qhala esikhwameni. Namanje ngihlezi la angakavuli emsebenzini ngoba nginenkinga yokuthi ekhaya kuzoya kanjani. Imali mhlambe engingaze ngibe nayo u-200 nakhona engingawucela enganeni ingiphe wona ngokugqibela. Amasenti angazabe khona, angaze ngibe nayo. Kukhona mkhulu izolo ingane ingiphe R1. Ngahamba ngathenga usukheji wempuphu amazambane no-onions. Kusakhona-ke nje kusabambeka lezo zinto. Makuphela zona akangazi. Ngisazobona ukuthi ngithini, ngicela kuphi kubani angazi. Mkhulu ngiyabonga, ngiyabonga. Ngiyehle njengabafiki ngiyabonga, kazi ngibonge ukuthi ngiyabonga mkhulu, ngiyabonga. Ngisehla manje ngizosho ukuthi ngiyabonga.